Enye into uye uthi uma uyibheka uma kuthiwa isiko uthi uyayibona ubone ukuthi ayikho into engaba usiko olukanjena, futhi uthi uyayinaka uyithole ukuthi ayakho imiqondo, singasho nje ukuthi ingamanyala. Njengokuthi nje kuthiwe ena makukhulelisene iy'ngane zandawonye zayithola sey'khulelisana noma y'lala ndawonye, zembatha ndawonye mase kutholakala umntwana, mase kuthiwa usiko luthi ayigezwe ngembuzi, ayikho into enjalo. Siphinde sinibingelele babukeli beKamaVee TV with Prince Bhekumndeni KaZulu. Sibonge kuma-subscriber ngokusubscriber kwabo nokuthi futhi bebuke i-channel ne-viewership. We are very thankful to all those who have looked at our channel. Namuhla ngithe angizokhuluma ngalezi zinto ey'bizwa ngosiko. Sibe nento esiyihlukanisayo sithi usiko, umkhuba noma usiko noma isiko, angazi noma abantu bayangizwa kahle. Mawuthi uyathatha ukubheka ezintweni zakithi zesintu, kwakungekho into ebhalwa phansi futhi kwakungekho nalento yokufundiswa okuthiwa umthetho. Kodwa enye into uye uthi uma uyibheka uma kuthiwa isiko uthi uyayibona ubone ukuthi ayikho into engaba usiko olukanjena, futhi uthi uyayinaka uyithole ukuthi ayakho imiqondo, singasho nje ukuthi ingamanyala. Njengokuthi nje kuthiwe ena makukhulelisene iy'ngane zandawonye zayithola sey'khulelisana noma y'lala ndawonye, zembatha ndawonye mase kutholakala umntwana, mase kuthiwa usiko luthi ayigezwe ngembuzi, ayikho into enjalo. Ngeke size sikwazi ukuba nosiko olunjalo. Kungenzeka kanjani ukuthi amanyala kuthiwe usiko ngoba phela iy'ngane zonile lapho. Kodwa uma ngabe sekuhlala esigcawini ngoba kwakuba ney'nduna zenkosi, kube namaphoyisa enduna, kwakuthi uma lithethwa icala kube nemithetho evuswayo noma kube nabantu abaphawulayo, kube khona umuntu onomqondo ukuthi ngoba sekwenzekile ngeke kusahlehlela emuva, mase kuqhamuka neqhinga lokuthi okungcono akuhlawulwane kanjena, kugezwane kanjena ngoba lento ingcolile. Kodwa ekugcineni mase sithola sekuthiwa isiko, alikwazi-ke ukuthi sibe nesiko elikanjalo. Akusiwo ngisho umkhuhlana lokhuyana, kuganga nje. Kwakusuke igangile iy'ngane, kodwa-ke ngoba kwakuvinjwa ukuthi uma kuphinde kwenzeka icala elikanjena kungalokhu kukhulunywa into eyodwa, yikho-ke kwagcina ezinye izinto kuthathwa isinqumo sokuthi kuthiwe isiko. Kahle kahle engifuna ukuxoxa ngakho lana, angisho ukuthi izinto ekuthiwa amasiko azikho, kodwa uyayibona izinto ey'ngamasiko ukuthi ziqhamuka zisithinta sonke ngoba nayo le yokulalana kwemindeni eyodwa noma kwey'ngane zandawonye, uma uthi uyayibheka inokukhetha nje, ayikaze yenzeke noma ayenzeka ey'bongweni ey'thize ey'nomlando walokho, noma-ke ezinye kwakwenzeka kwakufihlwa. Singasho kanjani-ke ukuthi isiko lesintu lelo ngoba yayingenzeki kuwo wonke umuntu. Kahle kahle indaba engikuyo namhlanje ngifuna ukuzokhuluma lapha ngodaba la okuthiwa ena kushadiswa abazali, mhlambe kungenzeka isikhathi esiningi sebashona kodwa kuthiwe ena hhayi, ngeke ingane ikwazi ukuyoshada mhlambe yomfana ubaba wayo engakashadi. Kwesinye isikhathi kuthola ukuthi eyintombazane kodwa ngi-based enkulumeni yokuthi ingane ayikwazi ukushada umzali wayo engakashadi. Ilona-ke udaba engizokhuluma ngalo ngoba abashoyo bathi usiko luthi uxakeke-ke ukuthi ena uzokwazi ngani ikakhulukazi abazali mangabe sebehambile emhlabeni, ngoba kungcono kwabaphilayo singakwazi ukuthi masikhuluma nabo sixoxisana nabo kuyenzeka uthole ukuthi sebehlukene. Manje lokho akunivimbi ukuthi nishade noma ucacelwe maniyizingane niganana ngoba phela laba bantu sebehlukene ngenxa yokuthi ababoni ngasolinye. Senizobashadisa kanjani-ke uma besaphila? Inkinga enkulu-ke edalekayo uma kuthiwa sebehambile emhlabeni, mase kuthiwa kufanele nibashadise, mhlambe babelobolene. Ngifuna ukwenza isibonelo ngala, mhlambe babelobolene, ukhona oshoyo ukuthi cha, wasekhokhile okuthize kwasala. Inkinga enkulu kunazo zonke, asazi ukuthi yini eyayikade bavimbile ukuthi beganane.
kungenzeka ukuthi kunoshodi owaqhuma kodwa thina asazi. Sesizoyiphoqelela uma ubuka leyo nto izoba nayo impumelelo. Vele sesiphumile endleleni ngoba mhlawumbe kungenzeka nje ubaba wathola ukuthi umama unengane ekungeziyo eyala ekhaya ngoba phela ibiyenzeka imikhuba ekanjalo. Kodwa thina sesizothi sigcina usiko ngokuthi abashadiswe ngoba base belobolene. Okungenzeka futhi naye umama uyayazi leyo nto ngoba bebekwazi-ke ukufihla ihlazo abantu bakuqala. Okungenzeka ukuthi vese-ke nje ubaba wayevese-ke engasamthandi ubaba umakoti, noma umama wayengasamthandi wasemenzele ukuganga okuthize. Kodwa mase kuzophushwa umshikashika wokuthi ena usiko lwethi kumele kugane abazali kuqala noma kuganane abazali kuqala before kuganane iy'ngane. Ngifuna le nto-ke ukuyilumbanisa nento yokuthi-ke umakoti umlobolile, wamkhehla, wenza konke, uthi uma usuwenze konke mase eyadlula emhlabeni. Angithi uyasibona lesi simo asifani nalesi ekade ngikhuluma ngaso. Lapha khona ophilayo, ake ngiqalekise ngomuntu wesilisa nje uma kuthiwa uyaphila. Angithi uyakwazi ukuy'khulumela futhi baningi ebebebona ukuthi kwenzakaleni nesimo senzeke kanjani. Yikho-ke lapha esingalivumela-ke usiko ukuthi silumise futhi singalidluli ekutheni awukwazi ukuthi ungathatha omunye umakoti ungaganile naloyana omdala ngoba phela leya nto yayisiyenziwe konke ngokwedlozi futhi nawe inhliziyo yakho ivuma nomakoti enganqabile. Kwase kufika khona-ke isikhathi sokuthi edlule emhlabeni ngoba phela wonke umuntu nomuntu unesikhathi azodlula ngaso emhlabeni. Uyayibona le nto i-reasonable beyond a reasonable doubt. Uyayibona le nto iya-understand-eka ngoba phela umuntu oshoyo ukuthi ena hhayi uqhuba umshado inangu lo ophilayo, of which means asimvimbi-ke uma ngabe esethi ena hhayi vese mina into eyayisikumisile kwakuwukuthi vese sesiney'nkinga nomakoti. Ukuthi uqamba amanga noma uqinisile-ke hhayi-ke ngeke-ke size simvimbe kulolo hlelo olunjalo. Singayivumela-ke iy'ngane ziyilwe leyo mpi leyo yokuthi-ke kufuneke abazali begcine becacile, zithi ngey'kwazi ukucaca ngaphandle kokuthi begcine ngoba into eyabonwa yiwo wonke umuntu futhi kwasala oyedwa wasale wayichaza, kwakhala futhi wakhalelwa nabantu. Hhayi ukuthi into siyimpintshe nje ngenkani ngoba kungenzeka sithi siyayimpintsha ngenkani kanti sishawa ukuthi asazi. Kanti khona vese ushodi owawusukhona babevele bengasathandani laba bantu. Yisona sizathu esabamisa ukuthi bengacacelani noma bengaganani. Angifuni-ke ukukhuluma leyo ukuthi-ke bayahlukana ngoba leyo yokuthi bayahlukana phela usiko ngeke luze lusiphoqe ukuthi sibashadise ngenkani. Yikho-ke ngikhuluma ngokuthi uma sikhuluma ngezinto ey'nosiko phakathi kufuneke zivule amehlo siyicabangisise into ngoba nazi izazi lezi ey'ndala kusekufuneka uma yikhuluma ngento yosiko ziyibhekisise ngoba phela ney'khathi esiphila kuzo ayifani nezamanje. Kufuneke izinto zihlanganiswe ney'khathi zamanje, kungabi ukuthi usiko aliguquki ngoba siyathola ukuthi endlini yabadala kwakusindwa nje kuphela, kungafakwa ama-tiles, kwenziwa kusindwa noma kugandwa ngesiduli. Kodwa isikhathi esiphila kusona futhi yayikhandwa ibe yindlu yotshani, kodwa isikhathi esiphila kusona masithi siyayibheka izohamba ihambe ishabalale lento futhi isiqalile nje iyashabalala. Of which means ngeke kusivimbeke ukuthi ena uma uthi wenza endlini yabantu indlu yabantu abadala, sithi mawuthi awubufakile utshani mase sikulwisa ngoba nabo utshani sebeyasishodela esikhathini esiphila kuso. Ngiyacabanga ukuthi ngoba babetshelwa nje abadala ukuthi isimo sikanjani, namanje kusengaqhubeka ukuthi betshele khona siliqhube lolu siko lokuthi ukuze sazi ukuthi sibhekephi singakhohlwa la esiqhamuka khona. Kodwa kuyafuneka ezinye izinto siy'cubungule. Ngokuzayo-ke babukeli, ngifuna ukukhuluma ngodaba lokulotsholwa kwamshana elotsholelwa ekhaya konina. Ngifuna sikhulume sishone deep ngaleyo ndaba ngoba khona la ihambe ishayise khona. Kodwa uma kuzolotsholwa umshana ithathwa kalula, kodwa mase kufanele kulotsholelwe lo wesilisa kuba nenkinga nyana. Siyabonga ukubukela kwenu, ningakhohlwa ukusubscribe, nishere, ni-like, ni-comment. Siyabonga kakhulu.